Funda mkhulu. Ngakutshala uyivini elihle. Wawuyimbewu elungileyo. Ah, uphendulwe yini pho? Wawusuba igatsha elibi onyazini lwezulu kwenze njani? Usuyi usifana nevini lezizwe uyagadla ezulwini. Qhubeka. Noma ungageza ngenitheri. Noma ungathatha insipho eningi ugeze ngayo. Kodwa lamaqalo wenze kuJehova lotshiwe phambi kwakhe. Ayibonga uNkulunkulu ngiyabonga. Hayi noma ungageza ngayiphi insipho. Kodwa uma ugadla ezulwini alisulwe icala lomuntu othuka umoya oyingcwele. Noma ungabuza kumina angeke lisulwe. Uma uke wathuka umoya oyingcwele, uma wake waphuma wathi qekelele wathi hayi akuyena angiboni kahle akuyena uThixo lo. Hayi angazi uyilungisa kanjani ndaba ekhona. Hayi angazi uyilungisa kanjani. Hayi angazi. Kodwa ke kungakuwena mfowethu. Hayi kungakuwe sisi. Kungakuwe dade. Ukuthi uzoyilungisa. Kodwa uma uke waphuma ngakutshala wawuyivini elihle.